Sabona sisi. Unjani? Nawe uyayibonela nje. Hey, impilo yodwa 360 chisa wena. Uphethe neRose ubani ke vele lo sovela wakupha uthando nje ngeRose ekseni kangaka. Uthando nje sitholela ngaphakathi. Kuyathandwana nje namangazi uthando olungaka sithathwa. Kuyathandanwa nje. Igama nesibongo sisuba. Ntombi Mvelase esikhawini eBhedeni. Mamvelase. Sikephi awubatshela ukuthi sikephi ngoStar White. Sila eSivic sizophola ntombi. Wo nawo sekhaya uyiluzeleke ngoba sekwenzekile. Kunini isiphosta awubonini? Yey kunini isiphosta. Faka ngapha usele wena. Ususeleke lalela sizophola thina sizokhula. Heal my wounds. Yebo sikuheal my wounds. Ubani kufanele ngabe ula namhlanje? Wonke nje umuntu kufanele ngabe ulawo olimele osafuna ukukhula nje empilweni abona abanye abantu ezwinkinga zabanye abantu akwazi ukuphola azi ukuthi isimo nesimo esifikayo wonke umuntu uyakwazi ukudlula kuso ufunde nokuthi kudlulwa kanjani esimweni. Udlula kanjani esimeni ngoba abaningi bethu balimele baqhubeka bayolimaza abanye ngezimo ezabalimaza iminyaka ngeminyaka eyadlula. So usuku lokuphila lolu. Namhlanje sizophila. Diliza umthwalo. Diliza sofika emakhaya nje hayi. Sidilikile imithwalo. Sivuselele nothando koba. Manje sowungena kahle kahle. Si right. Hey siyabonga sithanda some enjoy the event. Siyabonga. Enjoy. Bye.